Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona. Kune resignation letter la ye-MK Party umuntu obeyilunga le-MK Party oresignayo. Sizofunda yona ke lo letter. Kodwa ngaphambi kwasifunda letter ngiyafisa ukuthi ngithi sengathi abe-MK Party bangapay attention babone ukuthi kunenkinga khona. Futhi uma bengayisukumeli izobashaya. MK Party yinohlelo lokuthi ifuna ukuwina ama-local government elections azoba khona ngo-2026. So lo nyaka lo ufuna kube unyaka la bazoqala phansi khona balungise istructure sabo sibe right. Lento abantu abaphuma ngena bayinqande. Le inkulumo ezikhona bazinqande. Lento ukuthi MK Party ihlukane phakathi bayinqande. Bayilungise yonke lento i-MK Party be in order. Bese ke emveni kwalapho bephuma ke manje beza kubantu emgwaqweni. So kufanele impela ama leaders MK Party abe nama meeting. Kodwa futhi kukhona abangakufunda ku-ANC. ANC ayenzanga kahle okhethweni la ngonyaka ophelile la ngoMay. Ihlale phansi yabuka ANC ukuthi okay iluze iKwaZulu Natal yaluza iMpumalanga yaluza eGauteng. Kodwa ishayeke kakhulu eGauteng nase KZN. Manje baqala phansi beza nama strategy ukuthi bangenze njani ukuze bayiwine back iGauteng neMpumalanga. Ba reconfigure structure sabo yonke lento ngoba lawa ngama strategies ukuthi beze nesu lokuthi bengenze njani ngoba bayabona ukuthi uma bezithambisa abezukwina. Kodwa into ebaphithemba kakhulu lesiphithiphithi esenzeka ku-MK Party ngoba iyona party ebibaphazamisile. Manje uma yona ingekho stable lokho kubaphithemba kwenza ukuthi abasebenze ngamandla ngoba le party okuyona beyibanika inkinga ayikho stable. Ilokho nje ngifisa ukusho ngithi ama members amanye umkhonto wesizwe party awanayo inkinga. Kodwa inkinga ngathi lapha phezulu ezikhundleni. So aqale khona kubuye kuzwe phansi kulungise zonke izinto. Sizongena ke endabeni ye resignation letter le. Kodwa ngaphambi singene khona ngiyacela subscribe ku channel, ulike i-video, ucomment, ushare, ungajoina ne-membership yale channel uqala ku 20 rand ngenyanga. Ungadonate futhi click thanks button, donate ngalokho nakho. Ngiyacela ukuzwa nombono wakho ukuthi wena kule ndlela engibeka ngayo wena ubona kanjani ngoba phela fanele sifunde kwabanye abantu. Wonke umuntu ufuneka afunde kwabanye abantu. Ngiyacabanga ne-MK Party ufuneka ifunde ku-ANC ukuthi kuhlalwa phansi ku strategize kabusha ukuze kuphunywe kiwe phambili. Futhi funeka baphumele abantu sebekhuluma ngazilinye lento yokuhlukana eMpumalanga kube khona abahamba nomama uMary Padi nomama Busisiwe Mkhobane advocate nayo funeka inqamuke. Uma kungenjalo abazama ukuthi babahlanganise labantu basebenze bobabili eMpumalanga. Kungabi ne-team kaMary Padi ne-team kaMkhwebane. Lokho angakuzukisa i-political party phambili. Bafowethu ningichazeleni kahle. Ngempela iqiniso ukuthi i-constitution yomkhonto ithi asisavumelekile ukuthi siyobona ubaba sihlale naye phansi siyixoxe izindaba one man one by one. Angichazeni lapha eNational Assembly, angichazeni Dlamini, Dudu, Muzi, Talent, Shongwe, Pinky, angichazeni asisavumelekile ukubona ubaba kanti kwenzakalani? Izolo ngibone le video le ngithi angiphawule nje ngayo ukuthi kuvumelekile ukuthi abantu bawubonana nopresident womkhonto wesizwe party uJacob Zuma. Kodwa ngoba i-organization ine structure kune protocol efuneka ilandelwe kunezigaba efuneka kudlulwe kuzo uzubook appointment uyobonana naye. Yingakho ke kubalekile ukuthi abantu bayifunde i-constitution bayi-understand ukuthi izinto zenzeka kanjani njengoba i-organization ine structure. Ikhande lelokho noma yipi organization ekhona uma ufuna ukubona upresident wakhona kune protocol noma i-procedure ufuna kudlule kuzo. Ufuna uxhumane nobani yena axhumane naliphi office bese bakubhukela i-appointment ukuthi uyobonana naye.
Kodwa uma ngabe unenamba yakhe mhlawumbe ungafona umfonele ngoba uzobe ungazile ukuzokhuluma ngento ey'thinta iqembu. Kodwa uma ukhuluma into ey'thinta iqembu kufuneka azihambe nge-structure ngoba kunezinto ngempela ekungafanele ifike kuye, ekufanele zikhulunywe zilungiswe la ngoba i-organization ayikho ngomuntu oyedwa noma eyi-leader yayo, kodwa kufuneke ifike esigabeni la ukuthi ikwazi ukufunctiona ngaphandle kwakhe, ikwazi ukufunctiona ngomqondo wakhe, umqondo wakhe sikwazi uku-aplya noma yena engekho. Le nto iyosiza ukuthi le political party noma sekuthiwa akasekho yena emhlabeni ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Wonke ama-organization, wonke amakhampani akhandwa kuleso sisekelo sokuthi kufuna kube ne-structure, ingakho kuba nama-supervisor, ama-manager, ama-CEO ukuze kuye phezulu kugcine kuloyo, ukuze kunemigudu okudlulwa kuyo. So ngelinye ilanga uma ngase ngithola ithuba angazi kuyobe kwenze njani. Ngiyoyichaza le protocol ukuthi uqalwa kuphi kuye kuphi, usibanibani wenza ini noma i-office elithize lenza ini, kodwa kulokho akuwona umsebenzi wami wokuchaza. Futhi mina ngibizwanga kubantu ekuthiwe abachazi, kukhona abantu aba-specific ofuneka abachazi. Bengithi nje angidlule kule nto ngoba abanye mhlambe bayibonile, abanye futhi uma beyibonile ba-confused ukuthi hayibo kanti kwenzakalani. Manje-ke njengomuntu ongabizwanga ukuthi akazochaza angeke ngize ngichaze, kodwa ngelinye ilanga soyixoxa le nto le, Nkosi mayivumile. Asingenene kwindaba ye-resignation. Le letter le ibhalwe ngomhla ka-18 February 2025 ibhalelwe u-provincial convener uCommander Willis Mchunu no-provincial coordinator uCommander Sibusiso Xulu. Isihloko sithi letter of resignation as a member of Umkhonto weSizwe Party. Mayiqala ithi Macingwane, ngibhala le ncwadi ukukwazisa ngesinqumo sami sokuresigna njengelunga lomkhonto weSizwe Party kusuka manje. Uthi imininingwane ngiyibhalile nezizathu ezenze zafika ukuthi ngize ngithathe lesinqumo kuyincwadi engiyibhalele uMK Party President uJacob Zuma, futhi ngachaza kabanzi ngokuthi kuze kanjani nanokuthi kwenzakaleni le eqeda ithemba lami kuye njengomholi engama naye eqala ekhishwa uPresident uThabo Mbeki eminyakeni edlule. Akukaze nakanye ngangameseka, ngesikhathi sonke bengihlezi ngimdefend kuze kube namhlanje, lokho kuyaziwa emphakathini. Uthi ngumuntu wama-principles, ama-principles wami angiholele ekuthenini ngithathe isinqumo ngoba angisenathemba ukuthi i-MK Party izokwazi uku-advance revolution ngendlela ayeyipresente ngayo uPresident uJacob Zuma ngomhla ka-16 December 2023. Uthi ngizogwema ukungene kwimininingwane eminingi kule letha njengoba kwenzeka amaletha amaningi agcine selika. However, ngakujabulela ukuthi igama lami lingahudulelwa phansi ngoba kuzama ukuthi kwakhiwe isithombe esibi ngami, futhi kwenziwe sengathi yimina obesephutheni. Uthi uma kungase kwenzeke lokho ngizobiza i-media briefing lapho-ke ngiyokhuluma iqiniso lonke, lapho nginipha isiqiniseko sokuthi uma ngikhuluma iqiniso i-MK Party ngeke isurvive ngoba kuningi kakhulu umphakathi ongakwazi engiyothi uma ngikukhipha ngelanga lelo ulihlakaza iqembu. Kuyobe kungewona umphakathi kuphela, lapho kuyobe kubalwa ngisho amakhosi nezinduna kanye nabelaphi bendabuko. Uthi kodwa ngidlulisa ukubonga kakhulu kuPresident uJacob Zuma ngethuba angiphelele ukuthi ngiseve futhi ngenze contribution nami. Uthi-ke ngiyohlezi ngizithoba ngenxa yokuthi nike nathembela kimi. Wayesebhala yoza in revolution uNdunankulu Phumlani kaMfeka. Iyona iletha-ke le resignation ebhalwe uNdunankulu Phumlani kaMfeka echaza ukuthi uyaresign. Ngicabanga ukuthi ngizamile ukuyihumusha kahle injengoba injalo, kodwa yena nje uyaresigna, ucela nje ukuthi bangahudulela igama lakhe phansi. Okumphathe kabi nokungamphathanga kahle okubhalile wakubhala encwadini ayithumelela uPresident uJacob Zuma. So ufisa nje ukuthi engathi Umkhonto weSizwe Party bangahudula igama lakhe phansi ngoba bezama ukuthi bona bazakhele igama elihle noma kube nesithombe esihle kubantu.
uma bengenza lelo phutha uyobiza abezindaba akhuluma amaqiniso abantu abangawazi, amaqiniso awuhlakaza iqembu ngisho iy'nduna namakhosi kanye nabelaphi bendabuko ngalelo langa umzukwane mase kuthiwa uyakhuluma lawo maqiniso liyohlakazeka iqembu. Ngicabanga ukuthi-ke kuyisinqumo esikhombisa ukukhula. Kuyasho ukuthi uma ngabe ewundunankulu kuyasho ukuthi uphethe abantu, kukhombisa ukukhula ukuthi ukungenami kwakhe angayi kuyokubhala ku-Twitter, angayi nakho kwabamaphepha, kodwa akubhalele umuntu ofanele ebese ethi cha mina ngiyasula, ngiyayeka la ngoba ebona ukuthi mhlambe ngekulungiseka. Ebona kudaba lo muntu owenze kanje ukhombisa ukukhula, ukhombisa ukuba yi-leader, ukuthi lo muntu uyi-leader la asuka khona. Okungukuthi-ke uma ngase mhlambe yilungiseke lezi zinto lezi asengabuya abe yilunga lomkhonto ngoba kusho ukuthi according to ama-principles wakhe lawa aphila ngawo yena kunala abona khona ukuthi akusenzeki ngendlela ababebonisene ngayo. Ngiyamncoma kakhulu, ngiyamncoma isinqumo sakhe, noma ngingasincomi-ke noma ngisincoma kodwa ngincoma isenzo sakhe. Ngincoma isenzo sakhe ngoba angimazi yena, kodwa ngincoma isenzo sakhe sokuthi athi ngoba mina sengiyashiya kodwa angilivikele. Ufana nomzali, umzali wenza isiqiniseko sokuthi uma ephuma phandle noma kuthiwa iy'ngane zakhe yikhulunywa kabi kodwa afike azivikele. Uma esenazo endlini azisole, wenza njena kumuntu oyi-leader. Sengathi bangafunda abantu abakumkhonto wesizwe phathi kulo baba ukuthi noma kuthiwa wena uyabona usaphathekile kahle uyashiya, shiya kahle ngokuthula. Yabona uFloyd wavalelisa kahle ngokuthula. Yebo iy'nkulumo ezamlandela isuka ku-EFF kodwa yena wavalelisa kahle ngokuthula. Akaze athuke umuntu, akaze nangelilodwa ilanga sizwe ekuthiwa usethuka ubani. Yebo kukhona akukhulumile yena esekukhuluma kwamanye ama-podcast mhlawumbe okungamphathanga kahle u-CIC, kodwa nje wahamba kahle ngokuthula ngoba ngesikhathi evalelisa kusuku lakhe lokugcina kwakukhona ngisho i-press briefing. So kuyisinqumo esikhombisa ukukhula, kuyasho ukuthi lo baba ungumholi. Ngiyabonga kakhulu mina nawe asidibane kwivideo elandelayo.